Mengibheke ingasi ubhuti lona waphinda wahamba wayolanda esinye manje shuthi lento yakhe ngale uma i-attacker ihambisana nale milambili ukuthi iphakame midla ngale nangala ngoba kusayinto eyodwa shuthi ziyahambisana. Now ngesikhathi shuthi elahlelwa leso wakwenza esinye ngesikhathi sihlabela lesa nangala automatically la shuthi kuyahambelana sihlabela kuwe nje nkosama uthwele wona kuyintshontshe lesikhwama ngangiyintshontshe lesikhwama bhuti manje akusekho mnandi ngoba nami ngigcina sekuthi sengazi ngathi nje hayi shuthi mina phela angeke ngishade ngisho nokushada ngoba naye lo engisuka engalokhu nje ake engangithola naye lo engangisuka ke ngale lokhu nje nejozini hayi ke kwagcina sekuyukuthi nje naye ke sekuyileso akasekho ngikhuluma manje. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena, sikwenzele la makhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Kunekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, umvusankunzi, iyaqina idonkepiri, uqina umthetho endlini. Ukuze ufake i-order, sibhalele WhatsApp ku-076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula, ikhombo ngayinye ingu-600, uthenga okukodwa uthola ku-5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka-1 February kuya kumhla ka-28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjulabuchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Elabakashana kamenza apho somlazanga meva nenabendlondle noPhapekanda asibengelele kuyifundazwe zethu zonke khona eNingizimu Afrika. Nganza kwethu lena ke iBlack Live TV igama lohlelo ke izimpande ezama-Afrika. Sikhuluma ngento yethinta isithwalo nabantu ke nokuhlupheka kwabo ukuzwa ke nje ukuthi kuhambe wafika. Njengoba sengishilo igama lami uKing Sicaka ngwalapha kaLuqa inxusa ke labathole kanzima. Siqhubeke silike, subscribe sikhule nje nomndeni okhulu usuku ngosuku. Asike nodabeni sizwe ukuthi asihambele uze ngani. Nkosazana. Yebo bhuti njani? Yaphela. Hayi siyaphila. Ngani yakwethu ubani lo? Hayi igama lami nguNqobile ngokaDlamini. Usuke Eastern Cape kodwa ngesimo sokuphanda ngala eThekwini. eThekwini. Akwethu ngoba ubonakala isiphalaphala sentokazi ebukekayo ubekwa yini lapha? Nginenkinga bhuti wami la okokuqala ishow ngijwayele uyibuka la ku YouTube. Ya ngabona ukuthi hayi inkinga engibhekene nayo ngingakwazi ukuthi ngiyikhulume nani. Mhlawumbe ngathola usizo. Nginenkinga la bhuti wami. Nginomuntu bengithandana naye ebehlala la eThekwini ngoba ngihlala la eThekwini eMlazi kaF. So ngesimo sokuthi itokho laphela ke wabuya lele emakhaya eJozini uPhondweni. Umuntu wakho? Umuntu wami. Wabuyela ekhaya. So kwase kuphoqa ukuthi ngesimo sokuthi phela sinabantu abathandanayo mina ngala wayilanda into ecishe ngihambela ke ngilokho ngihambela ke hayi ngolunye usuku ke shuthi ngasese ngibuya cause mengikhumbula kahle ukuya kwami khona ngange kulesine einsukwini sengibuyela ngala eThekwini kwakungumgqibelo hayi ke endleleni ebuyayo ke sengiyabuya kwakhona ubhuti ogibela ephethe ikhwama eziwu2 hayi sahamba ke shuthi lo bhuti lona wahlika kuqala kunami wasikhohla lesisinye isikhwama. Ngabona kodwa ekhipha nemadlana thizeni ke kulesi sikhwama lesi. Kosa sikhwama lesi. Ngase ngibona mina ithuba lokuthi phela ngesimo sokuthi amaphakethe atshekile. Shuthi ikhonto ekhona kulesi sikhwama lesi. Hayi nakho ke sengishesha nami ngehlika emva ukuthi ehlikile nami ngifika ngala ngifika ngehlika ngenzela ukuthi kungabonakala ukuthi lento le yakusiyona sami sikhwama. Into icishe ifane nale. Angisakuthembi kangane yakwethu. Into ecishe ifane. Usuwembelani manje? Isimo somnotho nje sishube kakhulu. Sishube kakhulu. Wehla naso sikhwama wehla endaweni nawo ngehle kuyona. Phinda ngibambe enye i-taxi ngiyaqhubeka. Ngize ngiyofika ekhaya. Ngizathi bangakunaki ukuthi ngiyadidisa. Imkhubu. Qhubeka. Hayi ke bhuti wami ngigibele ke ngibe sengizofika ke la ekhaya ke. Ngifike ke kwakunemali eyayila eceleni esikhwameni ngivule khona ke. Hayi nginganake ke ngidlele kwale mali le ela eceleni. Hayi yayingeyimali etheni kodwa nje hayi imali nje ngangiqhuba insukwana. Hayi nami ke
ngiyidlele okwemali. Kuthi someday nje nginganakile ngiphinde ngisivuleke lesi sikhwama lesi. Sure. Nakho-ke sengiyasivula ngaphakathi kwakunento engathi ukhambi nje. Inamafutha nje la phakathi nje. Hayi ngiqhubeke-ke ngiphile nje njengoba ngiphila-ke ngiqhubeke-ke. Hayi ngiyabona manje sekunoshintsho olenzakalayo. Kwaqale kwashona ugogo wami. Mesingathi lento sayilandela gogo wami ingathi kwakuwumuntu ngoba waveka ngathi uphele ngaphakathi. Kangathi kubona umuntu mengathi u-attack-iwe. Kwaba into kanjalo-ke kangathi u-attack-iwe. Hayi samngcwaba ugogo kwaqhubeka kanjalo. Hayibo sabheke leyo hayibo nomalume. Same thing eyenzeka. Kodwa manje nganganakile ukuthi mhlawumbe inkinga ingabi kephi. Yabo kodwa manje sengiyaqala ngiyavula amehlo ukuthi hayibo ingabe kwenzakalani. Hayi ngizama ukuthi sihambe ke kumuntu yabo ngoba phela kwakuyindlela eyodwa eyenzeka kugogo nakumalume. Hayi sizame ukuthi sekumuntu ukuthi azosiklina nasegcekeni asaboni kahle phela mhlawumbe imimoya nje. Yebo. Hayi singalitholi usizo-ke kube nzima ukuthi nje leyo ndigcina ibe ngathi iyalungiseka cause kwaye waqhubeka. Nami ngakuney'ngane eziwu-2 abafana ababili. Nabo-ke ngagcina sekuthi nabo bashona ngale ndlela le. Indlela efanayo. Ngaqala-ke lapho ngabona ukuthi sekumele ngiphaphame ngampela-ke. Ngoba manje ngeke phela amalungu omndeni 4 manje ngendlela eyodwa. Abhubhe nje. Hhayi-ke nakho-ke sengihamba ngiyofuna usizo ngaqala-ke ngahamba ngaye nasemasontweni kulaba prophethi laba. Hayi ngithi nje hayi mhlambe kuzolunga. Ngifune koSawudi lapha emasontweni le etendeni amafutha la ukugcoba into ezikanjalo. Hayi angabikho nje umahluko cause bese sengibona ukuthi lento le isigcina isi-affecta nami lo. Mina-ke myself. Hayi ngithi hayi sekusele iy'ngane zadadewethu-ke egcekeni manje ngiyabona ukuthi isibalo sehla ngampela-ke manje emndenini. Sure. Hayi ngiphinde ngihambe-ke kuphinde kuthiwa hayi eSayoni nje ngiyabona abantu abasonta emasayoni wengane bayasho ukuthi hayi lapha kuyaphilwa into ezikanje laphana ngisho abantu abanamadimoni ayakhishwa ngithi hayi akhe ngiyozama khona khe ngibona ukuthi le nkinga engibhekene nayo kodwa nginganaki ukuthi engabe le nkinga ikhozwa yini okwangempela. Hayi nakho-ke esontweni nasesontweni-ke ngingalitholile usizo olutheni. Hayi ngibuye. Uyakhuluma kodwa nabo noma nje uya-assume ukuthi uma ngifika bazoprofetha? Bona esontweni? Hayi nginalo mqondo phela angangani kaqale ngayo okokuqala ngiqale ngivakashele ngithi mhlambe bazowubonela mhlambe ukuthi wena ekhaya lakho kunenkinga kanje nakanje. Hayi ababona into okokuqala ngiyileke eSayoni. Sengibuya-ke ngakhuluma-ke nomama umfundisi wakhona ukuthi nje kuyahlolwa nokuhlolwa-ke khona-ke basebenza into enjalo. Hayi nakhona nje hayi balokhu bemile nje ukuthi igceke lingcolile akho nto etheni abanginikeza yona because ngangisengizamile angani ukuthi ngizama ukuthi ngithole umuntu ozokwazi ukuthi asiklinele igcekeni. Kwaba into njalo-ke. Hayi ngempela-ke manje-ke nakho-ke enye into engayinaka ukuthi mengithandana nomuntu okay siyathandana kube right once kwafika ekutheni siyalala umuntu naye wehlelwa lento eyehlele ogogo nomalume ekhaya uyashona naye. Ngendlela efanayo. Ngendlela efanayo. Nakho-ke okay-ke shuthi ngihambe-ke ngiyalelwe enye intombazane engangisebenza nayo. Njengokuthi nje umngane uyamxoxela izinto ezenzakalayo uyabona ukuthi hayibo impilo yami upside down. Hayi shuthi-ke angiyalele-ke ilo inyanga-ke engangisiza. Ngihambe-ke ngiyofuna-ke usizo-ke. Kanti inkinga ilele kephi kulesa sikhwama lesi wasitolo lesi engasitshontsha shuthi lesa sikhwama kunomuntu lo bhutilo shuthi kwakuyisithwalo kahle kahle isakhe. Mengibheke ingathi ubhuti lona waphinda wahamba wayolanda esinye manje shuthi lento yakhe ngale uma i-attacker ihambisana nale milambili ukuthi iphakame midla ngale nangala ngoba kusayinto eyodwa shuthi ziyahambisana. Now ngesikhathi uthi elahlelwa leso wakwenza esinye ngesikhathi sihlabela lesa nangala automatically la shuthi kuyahambelana sihlabela kuwe nje nkosama uthwele wona oyintshontshe lesikhwama ngangiyintshontshe lesikhwama bhuti manje akusekho mnandi ngoba nami ngigcina sekuthi sengazi ngathi nje hayi shuthi mina phela angeke ngishade ngisho nokushada ngoba naye lo engisuka engalokhu nje-ke engangitshola naye lo engangisuka kuyena ngale lokhu nje nejuzini
Hhayi-ke kwagcina sekuyukuthi nje naye-ke sekuyileso akasekho ngikhuluma manje. Ngithi ngisazobuza ukuthi lo wawumntantela umyele ejozini waphelelaphi naye wavele nje wakuyeka. Hhayi kwaphela kanjalo manje angazi noma kungenzeka ukuthi ngoba ngikhe ngibone la ukuthi le show le ikhuluma ngazo iy'nkinga ezifana nalezi zami ukuthi mhlawumbe kungenzeka ukuthi avele kumnikazi wayo ngixolise ngendlela yami ngixolisa ngayo ngoba manje akusekho mnandi. So ngiyakuzwa ukuthi uhambile mhlawumbe kubantu abanengano zama ubala nabantu bamasonto. Kulabantu beyinyanga before ufike kulo othi wakulekelela ekutheni isithathe nawe silahla right? Kodwa still ukufa kwalokho kuyinto esengathi umkhokha nje lokhu iqhubekile although nami kwasikhwama leso sisekho kodwa nje kwahlala leyo nto leyo shuthi nga-adaptha lowo moya lowo ukuthi mhlawumbe umuntu uma ngibuka lento leyo kahle kahle engathi iyinto enesikhwele kahle kahle ngendlela engibuka ngayo ngoba ayikwazi phela ukuthi ithathe abantu engibathandayo engisondelene nabo sekusho ukuthi asikhuluma nge-relatives mos la wonke umuntu uyamthanda umndeni wakhe yabo into enjalo naku-relationship status same apply which means lento le kahle kahle shuthi kubonakala sengathi uma ngibuka ngokubheka kwami ukuthi into enesikhwele kahle kahle kanti nakhona ngathi ngiyofuna usizo kule nyanga le yangitshena kahle kahle ukuthi lento le ifuna uqondena naye ngqo ayimfuni omunye umuntu osurround wena ayifuni uthanda ayifuni uthandwe ifuna uphile nayo uphile nayo kuphela ngesho wona ukwazi ukuphila nento ongayilanda ngoba angiyazi noyazi kwakuyikho phela ukuthi imali nje no tshela mina ngenze ngi-understand wena ubuya nesikhwama endlini awusazi sinani u-interested emalini kuphela oyitholile awusivula usibeka endlini yakho nje kanjalo kwakwenzakalani iy'ndaba hayi ngicabanga ukuthi bhuti yami ngingathi kwakuyisimo sokuthi kwaye mina empilweni yami le mali le engayithola yayisangidide umqondo ngoba ngangiqala nje uyiphatha ngesandla. So kubone nje imali nje obabona abantu bathola orafu bayadidiseka nje ngingazinaki izinto ezithize so nje ngafocusa endabeni yemali ngangisengibone ney'nkinga zami ukuthi hawu zaphunguka. Imawo so lo kanti lo wasejozini angakuphi imali wangayijwayele into imali ngangiyijwayele phela kodwa ngoba sengishilo ukuthi ngesimo setoho ngosami satohoza wayengiphi kodwa ngeke ngize ngisho phela ukuthi kwakuyimali eyayize ilingane le mali le engayithola wayekunike yokuza nokubuya phela naleyo phela eyenzipho ngosami amangqoshana into engathini bengeka mhlambe nayo kahle kahle nayo le mali engayithola yayingaphezulu nokomholo wakhe ezokwazi kanjani ukuthi anginike imali engaka so ngadidiseka kanjalo ke bhuti wami ukuthi nayo imali angisanaki into eyiningi sengiyabona inkinga zami nakho ziyaphunguka into ezinjalo. Ubona kanjani lesikhwama ukuthi kunemali wena kahle kahle ngempela? Ubhuti ngibonile etaxini angane behlele eduze kwami. Ngiyambona evula la eceleni lesi sikhwama le sinjenge sport bag kahle kahle like sine mazipho la eceleni bese kuba nozipho enkulu la kwakuhleli khona lento le. Kwaba into enjalo. Manje ngesikhathi evula ekhipha imali yokukhokha ngiseduze kwakhe ngabona. Urealize ukuthi kunemali lapha. Ukuze yonke into usuyabona i-jackpot. Ukhuze isikhwama esimnyama kuhlezi kuthiwa nje ngishiyigebengu badila nalezo yikhwama into enjalo. Awundwebile mntanandini. Ngala manje lokundweba kwakho ke akusakusizi ngalutho ngoba njengamanje ukule trouble okuyona. And uyasho ukuthi ikulimaza ngalendlela ukuthi nabantu othandana nabo iyaba attack. Ngokwakho nje emqondweni wakho mawulele ebusuku kwenzakalani uyabuthola ubuthongo yini efika kuwe mawulele about all this situation? Angilali nkosami ngifuna uqamba amanga angilali cause kuve kube nalokho ukuthi ingathi lento le isakhona although lesi sikhwama singasekho futhi ngiphinde ngirealize ukuthi ingathi mina ozusubuhlungu umndeni I understand lo although bona babengazi ukuthi angani ngine backroom kahle kahle sikhwama sami ngeke phela umuntu ozongena erumini entombazana uyofunani into enjalo so nginonembe ezothize nje ukuthi mhlambe ukube ngangaphikanga nokuthi ngibona imali mhlambe isimo ngabe singcono mhlambe ngabe ingane zami zikhona ngabogogo bami bakhona ngabomalume bakhona so angilali nje ngekhathi kuhamba ugogo kuhamba malume awuxwayanga waxwaya ngoba sekuhambe izingane zakho hayi ngingathini kugogo like kwakukuthuka nje ngoba phela ngangafika lesi state ukuthi ngiyarealize ukuthi inkinga ikephi ngicabanga ukuthi mhlambe yile mimoya nje lama attacks nje yabo so nje ngampela ke ngaze ngisho ukuthi ngiqale ngaba nenkinga kakhulu ngoba sengibona ukuthi sekuhamba indodana yami yokuqala ngasho ukuthi yabo
iyashuba manje. So ngoba phela umuntu wesintu ekhaya, I think mangabe kuhamba umuntu ngaleyo ndlela bayamlanda umuntu ohlolayo ezobheka ukuthi kwenzakaleni nani. Babengafika abantu abakanjalo babethini mabefika uma uthi awukuzwa. Ukuthi ubhuti wami ekhaya lakhe ngathi sikhule singama-Christians kakhulu. So into abade bengayinaka. Into zesintu nje, into ezilapho nakumina nje ngize sengifuna iy'nyanga ngase-insista ngoba sengiba-convince ukuthi isimo sikanje manje kuyasiphoqa ukuthi sikhe sibheke nangey'linyiso. So usuyazi-ke manje ukuthi leya nto imali nokuthwala nani. Akaze kufike nje emqondweni ukuthi nawe uvele uyothatha le nto ufele into yaziyo once, because it's obvious lesithwalo sakho owawungaqondile ukuthi kube esakho owasithatha ngoba uhehwa imali. Umnazi wasithathile sasiqonde ngqo ukuthi ukuyihlabela kwaso umuntu. Kuwena ngesikhathi sekwenzeka kanje azange kufike ukuthi nawe usasuthi hayi limazi etsheni mani. Ngabona khona. Hayi Nkosi yami, angeke ngisho kanjalo cause ukuthi sizolokhunja sizodla kwala egcekeni kwangeke kungifikele kanjalo ngoba umndeni wami ngithanda kakhulu. Manje ngiyafana umuntu osesele yedwa manje ingakho nje sengikhala Nkosi yami ukuthi nalabo ababili abathathu abasele ngisheshe ngithola usizo. Mhlawumbe asibuyele kancane emuva sithi ukudigesta sehlisa umoya ngoba sesikhulume ngegaxa enkulu. Wena nje ngokwakho ukukhula-ke ubuyibona ukuphi ngempilo-ke nje general beside le nkinga osukuyona njengamanje? Mina ngikhula kahle ngangiwumuntu ngiphile nogogo kakhulu isikhathi esiningi. So ugogo lakhe ngoba ngisho ukuthi wayekhola kakhulu. Manje due to lesimo lesi ngibona sengathi mina ngathatha i-shortcut empilo although ngangahlosile. Ngangizibona nje ngiyifundela ngakhela ugogo umuzi konke kuhambe kahle ngangakaze ngiyicabange noma because angisiyena umuntu obegxilile kulezi zinto zemithwalo nesinto ngoba ekhaya sikhule ngale ndlela le esikhule ngayo. So manje ngoba impilo isive yangibeka kanje sengifundile ukuthi nje hayi impilo ayihambi ngendlela esihlezi siplana ngayo. Siplana ngayo. Manje ungagxeka ukuthi ngizwe uthi umuntu wakho waseduzini uyena obekunakekela kakhulu esikhathi esasebenza. Wona into wangasebenza kwavela igap. Uyayibona lento yokuphiwa imali umuntu wesilisa iyinto enhle noma iyinto embi uhamba kuliphi? Because mayingasakho imali uyaqala ube frustrated kanti ukuba mhlawumbe bekade uyizamela ngokwakho beyizothi iphela ngapha kodwa ngenxa yokuthi nawe unamandla ukwazi ukuqhubeka. Uyayibona lento inomthelela kuyona yonke lento osukuyona njengamanje? Ngiyayibona kakhulu ngoba manje mudiphende kumuntu uba nenkinga ekugcineni ngoba mengasakwenzeli nendlela ophila ngayo. Let's say ebengenzela ngifocus kuyena yedwa kodwa manje ngoba asithi akasasebenzi sekaphoqa manje uthathe amanye ama-decision ukuthi uzuthola imali mhlawumbe ugcina usuqoma futhi into kanjalo. Mhlawumbe ngiyabhiliva ukuthi ekutheni ukuthi mhlawumbe kube besa-right sesebenza mhlawumbe ngabe angisithathanga kodwa ngabona ukuthi ngabuka ukuthi hayi nginey'nkinga ezikanje umuntu wami angasasebenzi nasekhaya kubuye ukuthi yabo ka-attack-a ngaleyo ndlela. Ngiyibona kuyinto e-wrong kabi ukuthi ungadiphendela kumuntu munayo into oyiphethe esandleni nawo nakho kwakho. Hayi ukuthi ngoba ugcina usuwenza ama-decisions a-wrong. Kusho ukuthi ngamanye amazwi uthi wena awuthi uphiwe kodwa nawe ukwazi ukuyihlanganisela ngokwakho into yakho ethi wena ezokwazi ukukuphilisa ngokwakho. Ungcono into enjalo. Ungcono into enjalo ngoba Alright. Hayi asibonga kakhulu kubabukeli bethu be-Black Life TV. Sithemba ukuthi kukhona sikufunda kukhona sikutholayo kulezi zinto kusisayisherayo. Kodwa-ke njengamanje ukhala ngokuthi unenkingana okuyiyona ngempela emhlele emahlombe yokuthi ufuna ukubona ukuthi mhlambe kukhona okunye elingakwazi ukumlekelela ngakho njengalokhu esenkingeni. Nokho-ke uyachaza ukuthi inkinga iqale ekuthenini yena uqobo wathatha ngesandla esilula ngoba ebona imali kanti uyayiphosta emgodini ukuthi agcine esenesithwalo angafuni ukuba naso. So asazi ukuthi lolu daba lwenziwa kanjani uma kuwukuthi mhlambe kufika isikhathi sokuthi umuntu asizakale. Nganza kwethu sithinteni-ke nikhulume nayo i-comment section sizwe ukuthi ngabe kuhamba kanjani lezi impande zama-Afrika kanti uhlelo lolu silibamba la okwamanje. Nisale kahle. It's the Black Life TV.